أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Egameni lika Allah onomusa onesihawu, ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Ungahlanganisi iqiniso namanga noma ungaxubi iqiniso namanga. Ungalifihli iqiniso ulazi. Amazwi layo engifuna ukukhuluma ngawo namhlanje ukuthi sesifikile isikhathi samaqiniso. Njengoba ngihlale ngisho ngithi sesifikile isikhathi samaqiniso. Ngiyazi kuzoluma kwabaningi. Ngoba lento engiyikhulumayo ayehli kahle emphinjeni yabanye abantu. Ngichazile ngathi kuya ngokuthi ungibona kanjani wena, ngikabili kuwe. Uma ngabe ungizwa ngimnandi uzongigwinya, uhambe kanye nami, uphile kanye nami, uphilisane kanye nami. Kodwa uma ngabe ungizwa ngibaba uzongithimisa noma uzongikhafula, uhambele kude nami. Kodwa kuyilungelo lami nelungelo lakho ukuthi ngikutshele iqiniso njengoba linjalo. Sizwe sikaMthaniya, ma-Afrika mahle, nina bendlondle nophapha ekhanda eyaphuza umlaza ngameva, nina benkashana kamenzi, okasontshikase okandabezitha uyabingelela. Ngithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kukaMdali makube kini nonke ma-Afrika amahle, nomusa wakhe nezibusiso zakhe zibe phezu kwenu. Sisaqhubeka nokugeqa amagula. Siyaqhubeka nganza wethu nokugeqa amagula. Namhlanje kukhona engifuna ukukuveza. Umbuzo uthi ngabe bonke abantu abafunda iBhayibheli lento le abayiboni yini? Anibuke nje lento engiyiphethe la, bukani. Wonke umuntu ophethe iBhayibheli lesiZulu King James Version unayo lento le eBhayibhelini lakhe. Kodwa benza ngamabomu, benza ngathi abayiboni. Ithi amazwe eTestamenteni elidala. Akuwabhekeke lawo mazwe lawo bese uyazibheka ke wena ama-Afrika ukuthi ukuphi wena nalamazwe. Bese siqhubeka siya eTestamenteni elisha. Maqala nje uMateyu nakhona sikhuluma into eyodwa. Nayi lento engikhuluma ngayo. Akekho umuntu ongenayo eBhayibhelini lakhe lento engikhuluma ngayo. As long as kuyi King James Version iBhayibheli lesiZulu ikhona lento kwelakhe iBhayibheli. Yilento ke engifuna ukukhuluma ngayo ke namhlanje. Ukuthi kubantu bakithi bonke eMzansi Afrika ingabe yithina nje kuphela siyingcosana esibona lento ukuthi ngempela la kudlalwa ngathi. Ngichazile ngathi igama elithi Jehova igama elingekho bayikhandele bona abaseRoma. Negama elithi Jesu bayikhandele bona elaseRoma. Ngiyiphosile inselelo kubafundisi bonke, kubaholi bonke nabaphathi bonke. Ngathi abangene ku-YouTube bavele babhale nje ukuthi what was Jesus' real name? Uzobona liyavela uYeshua. Akuyena uJesus, akuyena uJesu, akuyena uYesu, hasijiso. Is the esni, but is Yeshua. Bese ubheka elika Jehova. Alikho igama likaNkulunkulu eliuJehova. Igama lakhe ubani? uYahweh. uYahweh. Ngolwimi loluke iBhayibheli eleza ngalo emhlabeni noma ngolimi olalukhulunywa abaprofeti bangaleso sikhathi leso. Igama elithi Jesu into engekho, Jesus into engekho. Kusho ukuthi wonke umuntu obiza lelo gama lelo
kwazi yena ukuthi usuke ebiza bani. Kodwa sesitholile ukuthi ke abantu abeza nalamagama amaRoma Katolika. Ngicela ukuthi ke eAfrika ubheke lapho uJesu azalelwa khona eBethlehem laseJudiya, ubheke iJerusalema ukuthi kuphi, bese uhlanganisa ke neVatican neRome. iRome ise-Italy. iRome ise-Italy bafowethu, ise-Italy iRome. Yibo ke labantu laba abasilethela iBhayibheli. Ngiqhubeke futhi ngibuze futhi. Ngithe ngigeqa amagula. Nanti iBhayibheli ngiliphethe nanti. Yilo leli iBhayibheli ngiliphethe. Mawuqala nje uvula nje kokuqala la okune index khona. Ngithi ayibona lezi incwadi lezi nanka ama index nanka. Ngifunda ngapha ke eceleni, ngifunda ngapha eceleni. Ngicela umuntu nomuntu onali iBhayibheli naye alivule abone lento le engiyishoyo. Uma ulibheka lapha phezulu lithini? Lithi iBhayibheli elingcwele. Ukuhlelwa kokuqala kwaseNingizimu Afrika 1977. Ukushicilelwa kwe-41 2007. Iqhubeke ithi C. Inhlangano yeBhayibheli yaseNingizimu Afrika 1959. Akekho ma-Afrika amahle ozothi akayiboni lento ngishilo ngathi ngiphethe iBhayibheli nali ngifunda kulo, ayiphumi emqondweni wami lento engiyifundayo. Ikhuluma kanje. Ithi abakhiphi bagodle onke amalungelo mayelana nalencwadi noma bagodle amalungelo onke mayelana nalencwadi. Akumele kucashunwe lutho kuyo lushicilelwe kumbe luphindaphindwe noma ngayiphi indlela kungakatholakali imvume elotshiwe ngabakhiphi bayo. Qondile lento bafowethu. Kuningi okugodliwe kusho bona, bathi bagodle wonke amalungelo kusho bona. Kushuthi kuningi abasigodlele kona abangafuni sikwazi. Lokho esifuna ukuthi sikhipheke namhlanje abantu bakwazi njengoba bona bekugodlile. Thina sesihambileke sajula ngomqondo nangolwazi senza ucwaningo sifuna ukubona ukuthi kahle kahle yini le abasifihlele yona. Kodwa ke engifuna ukusho ke ma-Afrika amahle ukuthi uPope lo waseRoma ophethe amaRoma Katolika uselibhadlazile iqiniso. Uselibhobozile ithumba wathi khuluma njengoba linjalo. Uthi uPope mawungangikholwa ngena ku-YouTube. Uthi nje we lied to you. Pope said we lied to you for more than 2000 years. Ubona ukuthi kuzovelani ku-YouTube. AmaRoma asiqambela amanga for more than 2000 years. Besiqambela amanga besibhayizisa bengafuni ukusitshela iqiniso ukuthi kahle kwenzakalani ngokholo. Basiqambela amanga bayazivumela bona. Angazi ke ma-Afrika amahle mangabe sekuhluleka sekukhuluma bona abantu abasiqambela amanga ukuthi hayibo vulana amehlo ma-Afrika siniqambela amanga noma abantu bomhlaba wonke siniqambela amanga for 2000 years. Angazi ke mangabe sekusho bona kodwa still thina siqhubeke nokwenza into engekho. Ukuthi kahle sesifuna ukuthi manje kwehle bani ingilosi uGabriel ezulwini noma kwehle uMichael ezulwini noma kuhle uEsrafil ezulwini noma kuhle nje amaSerafi noma amaKherubi kuthunyelwe wona ngoba phela nanku umqulu phambi kwethu siyaboniswa ngawo ukuthi kudlalwa ngathi kodwa thina sifuna ukuvula amehlo. Kulungileke kodwa liyasho iBhayibheli ukuthi bakhona abaphumputha bebhekile, bakhona abanendlebe kodwa bayithulu, kodwa bayezwa kodwa bayithulu, bayavulekile amehlo bayabona kodwa bayaphumputha babhekile. Uzoyithini ke leyo nto leyo? Deaf, dumb and blind will never come right. They won't come back. Basitshelile ukuthi thina asifuni ukuyizwa lento. Noma siyizwa sizoshaya ngathi asizwe siloku siyizwa ngoba akekho umuntu ongalifunda iBhayibheli. Yonke lento engikhuluma ngayo ngiyithatha la eBhayibhelini njengoba nginibonisa ngithi nanti ngiliphethe. Angikhulumi inzwabethi. Ngisaphinda futhi. Ngithi mina bafowethu asivuleni amehlo. Kudlaliwe ngathi isikhathi manje sokuthi sivule amehlo. Mawuvula encwadini kaJohn 8:32
uthi uJesu niyakulazi iqiniso noma uYeshua. Ngingasathi kuJesu ngoba ngithe vele uJesu akekho. uYeshua okuyigama lakhe ngempela labazali bakhe uthi yena niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Manje ngiyamangala ke bafowethu ukuthi amaqiniso mangabe ekhona phambi kwamehlete eBhayibhelini kodwa thina sikhona ukubona. Ake sikhulume kanjena ke namhlanje. Namhlanje ngihluba udlubo khasini. Angishiyi lutho namhlanje, ngihluba udlubo khasini namhlanje. Wena oyibonayo lento le engikutshela yona ungayithole eBhayibhelini lakho. Inamba zami ngizokunika ungifonela usho uthi Mbatha. Usengemithiyo wena, ushanga emviphindiwe. Ayikho lento esho asiyithole eBhayibhelini. Ilungelo lakho lokuthi ukusho lokho. Lalela ke. Incwadi zokuqala ezikaGenesis. UGenesis, uExodus, uLeviticus noma abaLevi, bese kuba uNumeri, bese kuba uDeuteronomy. Zo5 le ncwadi engiyibalile. Incwadi kaMose lezo. Incwadi kaMose lezo. Bese kuza ke uJoshua. Emva kwencwadi zikaMose kuza uJoshua lo okuwuye owathatha intambo emva ukuthi uMoses esedlulile emhlabeni kwaba uJoshua uye othatha intambo. Mawuyibheka ke emva kaJoshua ingane zakwethu ithi abahluleli baqala abantwana bakwaIsrayeli manje baphuma endleleni bahlulelana bodwa ngoba sebenomholo omusha. uMoses senyamalela basambona uMoses ushonile makuthatha uJoshua. Mase kufika isikhathi kaJoshua mase kufanele bangene eJericho bayaqala bezinto eziphuma endleleni. Baqala manje benzani bahlulelana bodwa. Bese kulandela incwadi kaRuthe. Emva kwaRuthe kuze uSamuel. Umprofeti ke loyo oza nini? Oza emva kabani? Emva kaJoshua. Umprofeti wani? Wabantwana bakwaIsrayeli, uSamuel. uSamuel oqala, uSamuel wesibili. Emva kwaloko bese kuza amakhosi. Yaqala manje imibuso iyavukelana ngobukhosi, amakhosi. From there kuza ke izikronike zeqala nezikronike zesibili. Bese kuza ke manje umprofeti uEzra. Emva kwaloko kuza umprofeti uNehemiya. From there kuza uEsther. Emva kwaEsther kuze uJobe. Emva kwaJobe kuze ke manje uDavide. uDavide onikezwe ini yena? Onikezwe amahubo. Sizokhumbula ke ukuthi uMoses yena wanikezwani? Wanikezwa imiyalelo. Ngeke ngithi ke mina elishumi ngoba miningi imiyalo uMoses anikezwa yona. Kodwa eyishumi iza specifically, iza special. Iza ngokukhethekile le elishumi kodwa miningi imlayezo uMoses anikezwa yona nemithetho konke. Mawufunda nje zonke le ncwadi kusukela kuExodus ukuyofika kuDeuteronomy uzothola ukuthi lapho imithetho ebekwa uJehova noma ebekwa uYahweh eyibekela abantwana bakwaIsrayeli. Siqhubeke ke lapho ke emva kwaJobe kuze bani amahubo kaDavide. Emva kaDavide bese kuba izaga zikaSolomoni. Izaga zikaSolomoni, emva kwezaga zikaSolomoni kuza ini? Kuza uMshumayeli. Uma ngithi ngiyalifunda lithi uMshumayeli omunye wamadodana kaDavide. Kusho ukuthi ke uMshumayeli umfowabo Solomoni. Lisho njalo mangilifunda mina. KuMshumayeli lithi uMshumayeli indodana kaDavide. Uyashumayela kuMshumayeli uyaqhamuka ke ubani? Lokuzana uSolomoni nesihlabelelo sesihlabelelo. Emva kwaloko ke kuza uIsaya. Emva kaIsaya kuza uJeremiya. Mawuthi uyafunda lapha uIsaya naye unikwa eyakhe imiyalo uNkulunkulu. Uyaprofeta uIsaya ukhuluma iziprofeto bese kuba uJeremiya naye uyabahola abantwana bakwaIsrayeli. Emva kweJeremiya kuqhamuka isililo. Leso sililo leso esalabantu laba abawu70,000 abafa abafike bavuswa ubani? Umprofeti uHezekiya. Siyakhumbula kuthiwa uHezekiya uyamemeza ukuthi mathambo hlanganani. Leso sililo leso esalawo bantu labo ke
ababethi babaleka ezweni lakubo ngoba kwakunesifo esithize, bathi bayabaleka bafele endleleni. Uyafika-ke uHezekiya uyabazwela uHezekeli labantu laba, uyabakhulekela kumdali ukuthi akabathethelele. Umdali umnika amandla, ngamandla kaNkulunkulu bayavuka bonke labo bantu over 70,000 uHezekiya noma uHezekeli abavusa ekufeni. Emva kwaloko kulandela umprofeti uDaniel. Emva kaDaniel, noDaniel naye waletha eyakhe imilayezo nayo ayithunywe uNkulunkulu. Emva kaDaniel kweza uHosiya. Emva kaHosiya bese kuba uJoel. Emva kaJoel kube uAmos. Emva kaAmos kube uObadiya. Emva kaObadiya kube uJona. Samkhumbula uJona owathunya eNinive, yena wathatha umkhumbi obheke eTarashish. Emva kwaloko bese kuba uMika. Emva kwaMika bese kuba uNahume. Emva kwaNahume kube uHabakhuki. Emva kaHabakhuki kube uZefaniya. Emva kaZefaniya kube uHagayi. Emva kaHagayi kube ubani? uZakhariya, okungomunye wezithunywa zikaMdali ayiletha emhlabeni, okunguye oyisihlobo sikabani? Oyisihlobo sikaJohani ngoba ubaba wakhe. Ekugcineni incwadi yokugcina ye-Old Testament uMalaki. Mase ngikutshela-ke ema-Afrika, zonke le ncwadi lezi esengikubalele zona, laba profethi laba babeza ngezikhathi ezahlukene, ngeminyaka eyahlukene, ngama-decades ahlukene noma ngama-centuries ahlukene. Babeza ngezikhathi ezahlukene. Kusho ukuthi ngamagama le ncwadi lezi esikhulume ngazo la, uJobe weza ngesikhathi esahlukene, uJeremiya weza ngesikhathi esahlukene, uIsaya weza ngesikhathi esahlukene, uDaniel weza ngesikhathi esahlukene, uMose weza ngesikhathi esahlukene, uAbraham weza ngesikhathi esahlukene, uNoah weza ngesikhathi esahlukene, uEnoch naye weza ngesikhathi esahlukene, uSethi weza ngesikhathi esahlukene, uJeremiya weza ngesikhathi esahlukene, uMshumayeli weza ngesikhathi esahlukene, uDavide naye weza ngesikhathi esahlukene, uSamuel naye weza ngesikhathi esahlukene. Hey bafowethu, kudlaliwe ngathi. uZakhariya weza ngesikhathi esahlukene, uNahume weza ngesikhathi esahlukene, uJoel weza ngesikhathi esahlukene, uJosiya weza ngesikhathi esahlukene. Ma-Afrika bonke labantu laba beza ngezikhathi ezahlukene. Umbuzo uthi ngoba yincwadi lezi ezahlukene zihlanganiswe ubani zaba sendaweni eyodwa? Uke wayibuza lokho? Zihlanganiswe ubani eyihlanganiselani zaba sendaweni eyodwa? I-Old Testament le ncwadi lezi ade ngikhuluma ngazo. Kodwa abaprofeti bahlukene, bonke laba ngubalela bona bahlukene. Ubani oyihlanganisile le ncwadi lezi zaba sendaweni eyodwa? Kukhona okugiya kudla amantshontshe emsamo. Ma-Afrika vula amehlo, kudlaliwe ngathi. Kudlaliwe ngathi ingane zakwethu. Ubani ohlanganise zonke le ncwadi lezi ade ngubalela zona? Mayihlanganisile, ubeyihlanganiselani? Uyinike ubani imvume yokuthi akayihlanganise? Kungani singabi nencwadi yamahubo kaDavide? Ngoba eza nje kuDavide engahlangene nencwadi kaMoses. Kodwa namhlanje sencwadini eyodwa kuthiwa i-Old Testament. Ubani othe i-Old Testament? Ubani oyinike lelo gama lokuthi Old Testament? Ubani okwenzile lokho? Zibuza uziphenduleke ema-Afrika omuhle. Mina okwami ngigeqa amagula, ngikuvula amehlo, ngikutshela into ephambi kwamehlo akho nawe uyayibona. Kodwa mhlamba amehlo akhe bengakavuleki ngendlela engwavula ngayo manje. Kukuweka ukuthi uyayilalela lento engishoyo noma uyilaleli. Vele uzoyilalela ukuthi uyayilandela noma uyilandela, uyayibona noma uyiboni. Vele lisho njalo iBhayibheli ukuthi bayimpumputhe kodwa babhekile, bayithulu kodwa bayezwa. Bayakhuluma kodwa kufanele ukuthi bathule. Injalo nje, deaf, dumb and blind, injalo ayijiki. Kukuweke mfowethu, kukuweke dadewethu ukuthi uyayibona yini lento engubonisa yona. Siqhubeke siyeke manje eTestamenteni Elisha.
Lalela-ke ubugebengu sebenziwe futhi. Incwadi nje yokuqala ayisathi Matewu. eBhayibhelini elidala mina ngisewumkrestu yayithi Matewu. Kushintshile namhlanje ayisathi Matewu, ithi ngokuka Matewu. Ngokuka ayisathi Matewu. Elandelayo ayisathi Marko, isithi ngokuka Marko. Ngokuka Luka, ngokuka John. Mawufunda kuLuka 1 uzoyithola impendulo ukuthi kungani seyashintsha. Yingoba uLuka yena uyayikhulumela uthi mina yonke lento engibhalela ngangitshela uTofilas. So ngokwami ke ngabona ukuthi ngcono nami ngibhale. So bonke labantu njengoba kuthiwa ngokuka ngoba abanalo iqiniso ukuthi bayisho ngempela. Iqiniso ngempela yini lento le abayishoyo? Akukho lapho labantu abawu4 uLuka noMarko noMatewu noJohn lapha bashaya khona isigxivizo ukuthi hayi ngempela njengoba sintshele yona lento.